Sanibonani guys, igama nqibile nginiphathele amanqampunqampu okuzokwenzeka kumkhokha ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uMthembu uzobeke eseletha umlayezo ongemuhle kwindodana yakhe uSphamandla. Kuphinde kwaveza ukuthi uMazungu uzobeke esehlebelela indodakazi yakhe uNokubonga amazwi anoshevu. Kuvezwe nokuthi uNdlovu uzobe siyalinda ngokukhulu ukulangazelela ukubuya kukamkhululi wakhe Khulekani. Sakhumbula-ke guys ukuthi Khulekani umane wathi nje yena uyahamba ENtabeni enhlalakahle uyolanda amandla akhe. Ngakho-ke uNdlovu uzobe siyamlinda-ke umkhululi wakhe phela ukuthi mebuya abuye sembethe amandla aphindaphindeke kaningi. Kuphinde kwaveza ukuthi ibandla likaKhulekani lizobe seliyahlangana ndawonye lihlabelele ngokukhulu ukuthokoza ukuzokwamukela uKhulekani. Kuzothi kusanjalo kumane kuqhamuka uSphamandla ebalethele izindaba ezihlasimelisa umzimba. uSphamandla-ke guys uzobe ezobatshela ukuthi hayi uKhulekani sengathi ngeke baphinde bambone ngoba uthe menyuka ENtabeni wahluleka ukuthi ehle futhi eze kubona. Kubonakala sengathi uMthembu umane waqoka ukuthi nje ambambe engabe samdedela. Yingakho-ke uSphamandla emane nje ubatshela ukuthi ningabe nisalinda ngoba umfowethu Khulekani sophinde nimbone. Kuphinde kwaveza ukuthi uSphamandla uzobe sebiza umhlangano nomndeni wakhe wakaMthembu ukuzobancenga phela ukuthi kumele babhekane neqiniso ngqo ngisho libuhlungu. Kuphinde kwaveza ukuthi uManzimande uzobe sefuna umuntu azomsola ngabo bonke lobu buhlungu nobunzima ababhekene nabo. Kuphinde kwaveza ukuthi uSphamandla uzobe senza uxolo ngesinqumo sikaMthembu. Ngamanye amazwi uSphamandla uzokwamukela ukuthi yena hayi umfowabo ngeke aphinde abuye. Kanti-ke kwamanye amalungu omndeni wakhe uSphamandla ayikunzima kuyasinda kuyehlela ukwamukela kulukhuni ngampela. Kodwa-ke kulula kuSphamandla ngoba uMthembu wakwafika nakuyena qathatha ezomtshela ukuthi lezi zenzo zikaKhulekani zizoqhamuka nomvuzo ongemuhle. Kuphinde kwaveza ukuthi uNdlovu uzobe semala emqaleni yabantu bakaMthembu. Siyakhumbula-ke guys ukuthi uKhulekani kuyimande nje ekhuphukela ENtabeni. uNdlovu bekuyena oleke njalo ethela upetrol emlilweni esho ukuthi yibona abantu bakaMthembu abamthakathile ukuze alahlekelwe amandla akhe. Kuyacaca-ke ukuthi ngisho sehambile uKhulekani sengasabuya ENtabeni uzoloke nje eyiphela endlebeni kubantu bakaMthembu ebasola ngokuthi kunjenje uKhulekani akabuyi nje kungenxa yabo. Kuphinde kwaveza ukuthi uSphamandla uzobe siyacasuka ecasulwa uNdlovu ezithatha isinqumo esizomane nje simhlale kabuhlungu uNdlovu. Guys, aphela lapho kamanqampunqampu anamhlanje. Hey kunzima. uKhulekani sengathi umane wahamba ijuba likaNowa. Ningakhohlwa ukulandela namazibela azoqala ngomsombuluko ngeviki elizayo kuze kube uLwesihlanu. Futhi ningakhohlwa-ke now subscribe and like and comment. Until next time. Bye.